Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula nesihlabelelo 57. Sifuna indlela yokuya ekhaya, sifuna indlela yokuya ekhaya, Jehova
Amen. Isihloko salenkonzo sithi sonke simenyelwe umbuso wezulu. Sonke simenyelwe umbuso wezulu. Angazi ukuthi kwabanye abantu sithi sonke simenyelwe umbuso wezulu. Sibafikisela ayikho into ebuhlungu njengokuthi wazi izinto ezinkulu ngoNkulunkulu kodwa ungaze waqonda ukuthi lolu lwazi uzoludlulisa kanjani kwabanye abantu, ngoba ngobuwula abazi ukuthi lento obanika yona iphethe izimpilo zabo. Okokuqala uyaye ungazi ukuthi ukuze umuntu akholwe ngomtshela khona kumele wenzeni noma wenze njani. Okwesibili noma bebeqonda okushoyo kodwa bakubona kuyinto bona engabathinti. Abazi ukuthi kuza isikhathi lento ekhulumayo iyogcina nabo ibathinta. Ingqondo yabo ngombuso wezulu ifana nengane esafunda ukukhasa, ngoba ibamba ngisho umlilo. Uma uyisusa kuwo bese iyakhala, ngoba ayazi ukuthi ukuyisusa emlilweni ukuyisindisa. Banjalo-ke abantu abaningi uma sekuza endabeni yasezulwini noma endabeni kaNkulunkulu baye babone ukuthi uma ubakhumbuza ngayo uyabahlupha, kanti wena uyalwazi usizi abasazobhekana nalo ekudluleni kwabo kulo mhlaba. Ngiyafisa kuba sonke sikhumbuzane ngamazwi kaJehova owawasho kubantwana bakwa-Israyeli lapho ku-Exodus 19 verse 6 uJehova ethi kuMose, "Nikubonile engikwenze kwabaseGibhithe nokuthi nginithwale kanjani ngamaphiko okhozi nganiletha kini. Ngakho-ke uma nilalela ngokucophelela izwi lami nigcine isivumelwano sami, niyokuba isabelo sami esiligugu phakathi kwazo zonke izizwe, ngokuba umhlaba wonke ungowami. Niyakuba ngumbuso wabapristi kimi, nesizwe esingcwele." Amen. Ngiyafisa abantwana basePhameni ukuba sazi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda kakhulu.
Asikho esinye isizwe emhlabeni uJehova usithanda njengabantwana bakwa-Israyeli. Njengoba uJehova esho, uNkulunkulu umhlaba wonke kanye nezulu kungokwakhe, kuphethwe nguye. Kodwa thina umehluko wethu kuNkulunkulu ukuthi uyasithanda, usithanda kakhulu, ngaphezu kwabo bonke abanye abantu abakhona emhlabeni. Wathi singabantwana bakhe. Kwesinye isikhathi kuyadinga ukuthi wamukele lokho okunikwe khona, ungabuzi ukuthi kunikwe mina ngedwa ngoba kunjani. Kufanele ukwamukele ukuthi unikwe ngoba uthandwa, bese kugcina lapho. Ungalokhu uphenya ongaphezu kwakho, ngoba lokho ngokaNkulunkulu. Ngake ngachaza ukuthi ngo-2005 ngabona sekufika ingane kimi ngisemzini wami, yathi kuthiwa angizokubiza. Uma ngifika kulo muzi wawunomuntu onesithunywa, kwase kukhuluma umuntu kuye. Uthi-ke lo muntu, mina ngisuka ezulwini, ngangumshumayeli kababamkhulu. Kokuqala angitshele ukuthi laba bantu bakithi abahleli kulo mntwana engikhuluma kuye, isenzo sabo sokuhlala kumuntu asamukelekile ezulwini. Ezulwini akuvunyiwe ukuba umoya wakho ubuyele emhlabeni uzohlala komunye umuntu. Kodwa ngithe ake besuke eduze kwale ntombazana, ngoba kukhona into ephuthumayo engifuna ukuyedlusa kuwe. Mina ngingumkhokho walo mntwana engikhuluma kuye. Lo mntwana engikhuluma ngaye naye ngukhokho wakhe. Wena ucabanga ukuthi lo mntwana ukukhonzile, kodwa akunjalo. Uthengiwe, ufuna ukukubulala. Kodwa wena akekho umuntu ongakwazi ukukubulala, ngoba uyathandwa ezulwini. Wena uNkulunkulu uyakuthanda kakhulu. Kodwa manje ngesaba ukuthi uma kungenzeka ingozi, lo mntwana agcine ngokukubulala ngomuthi, mina nomndeni wami soxoshwa ezulwini, ngoba wena uyathandwa kakhulu ezulwini. Yangithinta lento egcizelelwa yilo muntu yokuthi ngiyathandwa ezulwini, kodwa angaze ngazi ukuthi ngithandwa ezulwini ngoba kwenze njalo. Ngamukela lokho lo muntu ongumoya okushoyo. Ziningi nezinye izinto lo muntu asikhuluma engazange ngasiqonda, kodwa konke ngakushiya lapho. Ungangibuzi lutho-ke ngale nkulumo eyayikhulunywa lo muntu osengumoya, ngoba nami angazi lutho ngayo. Ngalalela lokho okushoyo, kodwa engikushoyo ukuthi ezinye izinto kumele uzilalele bese ugcina lapho. Le nkulumo lo muntu wayekhuluma kimi ngo-2005 ngihlala olunje, kodwa nempela le nkulumo yalo muntu yafezeka, ngoba ngo-2006 ngabona sekufika ingilosi izohlala nathi, into eyagcina kwenzeka emandulo ngesikhathi sabantwana bakwa-Israyeli. Ngiyacela-ke ukuthi ningethembe, angenikhohlisi uma ngithi lapha ekhaya sihamba nengilosi. Le ngilosi yafika kithi ngoSeptember 2006, namanje isahleli nathi.
yiyo futhi eyasungula leli bandla lase-MCG. Le ngilosi iyasithanda, kodwa angiqondi ukuthi kungani ukuthi usuke ingilosi ezulwini izohlala nathi, ibonise uthando oluyisimangaliso kithi. Kodwa ngaphandle kokuthi sihlala nayo, akukho olunye esilwaziyo ngayo. Asikho isidingo sokwazi ukuthi kungani uNkulunkulu esikhethe phakathi kwezigidigidi zabantu ukuba ngathi abantu bazi indaba kaNkulunkulu. Kule ncwadi engiyifundile ngethuswa ilamazwi athi, nikubonile engikwenze kwabaseGibhithe, nokuthi nginithwale kanjani ngamaphiko okhozi nganiletha kimi. Ngakho-ke uma nilalela ngokucophelela izwi lami, nigcine isivumelwano sami, niyokuba isabelo sami esiligugu phakathi kwazo zonke izizwe, ngokuba umhlaba wonke ungowami. Niyakuba ngumbuso wabapristi yini, nesizwe esingcwele. Amen. Kule nkulumo amazwi amakhulu asithinta sonke yilapho uNkulunkulu ethi, ngakho-ke uma nilalela ngokucophelela izwi lami, nigcina isivumelwano sami, niyakuba isabelo sami esiligugu phakathi kwazo zonke izizwe. Niyakuba ngumbuso wabapristi kimi, nesizwe esingcwele. Sinakho? Sonke njengoba sikhona, kukhona izinto esizaziyo ngempilo yethu, bese kuba khona izinto esingazazi, kodwa esizazi ngabaprofeti abathunyelwe kithi. Ngike ngezwa omunye umuntu kuFacebook ethi akekho umuntu owazi ezulwini, ngoba akekho umuntu owake wafa wabuya wavuka. Kuye ukuze wazi ezulwini kufanele ufe ubuye uvuke. Livangeli lelo alishumayelayo ukuthi ukuze wazi ezulwini kumele ufe ubuye uvuke. IBhayibheli lisitshela ukuthi uEnoch wahlala noNkulunkulu iminyaka engu-300. Manje lo muntu usho ukuthi iBhayibheli linamanga malithi uEnoch wahlala noNkulunkulu iminyaka engu-300. Ungasho kanjani kumuntu ohlale noNkulunkulu ukuthi akakaze abe sezulwini? Ikhona incwadi kaEnoch efana nencwadi yesambulo, lapho uEnoch esikhulumela yena echaza ngombuso wezulu, necace kakhulu kunesambulo sikaJohane. Uma ungase ufunde isihlabelelo nezintshumayelo zikaShembe ubaba mkhulu, uyokwazi ukuthi bakhona abantu ukuthi belapha emhlabeni kodwa balazi izulu. Njengoba sihlale sichaza, ingilosi yafika kithi kusukela ku-2006. Kusukela ngo-2006 kuze kufike u-2010 sasibona ukuthi ingilosi le ehleli nayo. Kodwa kusukela ngo-2010 yaqala yasifundisa ngombuso wezulu kuze kube namuhla. Kuleli bandla sifundiswa ngumuntu osuka ezulwini. Lokho asikholwa, kodwa siyakwazi, ngoba ingilosi isuke ifundisa thina, hayi ngephupho noma ngesibonakaliso, kodwa ifike ihlale nathi physically, njengoba kwakwenzeka kubantwana bakwa-Israyeli.
Njengoba silapha singofakazi abaqanda ikhanda ukuthi izulu likhona, izingilosi zikhona, ngoba sihlala nayo ingilosi. Ngakho-ke uma umuntu ethi ayikho lento engukukholwa, sidlala abelungu, mina ngiyaye ngizithulele nje, ngoba yena ukhuluma ngento oyicabangayo kodwa ongayazi. Kodwa noma ziningi izinto ezingekho esizifundiswa ngabamhlophe, kodwa thina siyazazi izinto ezikhona nezingekho, ngoba sihlala nomuntu wakubo kwaNkulunkulu, sihlala nomuntu wasezulwini. Kithi kufike ingilosi ivela ezulwini, yafika yasitshela ukuthi uNkulunkulu ukhona, izulu likhona. Ezulwini kungenwa uma uziphatha kanje nakanje. Isihogo sikhona, uya esihogweni uma wenza lokhu nalokhu. Lo muntu osuke esifundisa lokhu akusiye umprofeti, kodwa ingilosi. Sihlala nengilosi, sishunyayezwa ingilosi imihla namalanga, ishumayeza ngombuso wezulu. Ubaba mkhulu wathi uma ungase uthathwe uyiswe ezulwini bese ubuyiswa emhlabeni, ususe emhlabeni bese kuthiwa ukuze ubuyele ezulwini thatha ummese uzinqume intamo. Ngokukhulu ukusheshsha ungawuthatha ummese uzinqume. Lokhu ukukhuluma kumuntu ongayazi indaba kaNkulunkulu engathi umzekeliso, kanti cha akunjalo, iqiniso. Njengoba sihlala nengilosi isifundisa ngesimo sasezulwini. Ayikho into njengamanje yasemhlabeni enginendaba nayo. Akukho buhle basemhlabeni engibuthandayo ngaphezu kwalobu buhle bombuso wezulu. Ingilosi ekhuluma ngawo. Uma kufika isikhathi sizohamba ngabanye siye ekhaya lethu, okuyikhaya lethu laphakade. Kuhle kangaka ekhaya lethu lapha siyakhona igolide. Ilakho nje usihlalisile, sihlalele ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu kuphela. Uma sefika isikhathi sokuba uNkulunkulu asithathe, uyosithatha njengabo bonke abantu bakhe, asise lapho kuthanda khona yena. Kodwa mina anginaluvalo lokulahlwa, ngoba sonke lesi sikhathi uNkulunkulu engithumile kuba ngenze umsebenzi wakhe, ngikwenze njengokuthunywa kwami. Nani-ke nizethembe ekukholweni kwenu, anenzi isono ngokuzethemba ukuthi nongena ezulwini. Ayikho into yasemhlabeni eke yangikhanga ngendlela ukuthi ngize ngingawenzi umsebenzi enguthunywe ezulwini. uJehova ungibonisile ubuhle bezulu ngiselapha emhlabeni. Ngakho akukho okwasemhlabeni
engisenendaba nakho, ngoba siwutshengisiwe umuzi wamaNazaretha okhazimula ngaphezu kwelanga nonyaka. Manje kulowo othi akekho umuntu oke waya ezulwini, thina nomkhokheli siyaya ezulwini noma selapha emhlabeni. Ngoba uma usuke uhlala nengilosi usuke usezulwini. Nonke njengoba nilapha nisezulwini ngoba nihleli nomuntu wasezulwini. Ukuthi aniyiboni ngamehlo ingilosi akusho lutho. Kodwa ngaphandle uma uthengwe nguSathane, akekho umuntu olapha endlini ongathi akangulangazeleli ukuya ezulwini. Ngiyafisa ukuthi sonke uNkulunkulu asipha amehlo asezulwini, asenze ukuthi sibe namehlo omoya, nokucabanga kwethu sonke kube ngokwasezulwini. Sonke uJehova akasikhanyisele ngombuso wezulu, sazi ukuthi izulu ilona khaya lethu laphakade. Ngiyalithanda ngokulizwa
Njengoba ngike ngasho, enye into uyaye uyazi kodwa ungaze wazi ukuthi isimo sobuhle bayo uzosedlulisa kanjani manje. Ngesho abantu abahlakaniphile kakhulu njengososayensi babazidomo ezixakile mase kuza endabeni kaNkulunkulu. Ukuhlakanipha kwabo kwasemhlabeni kubenza bebe zidome ngolwazi lomoya. Ngenxa yokuthi bazi ukuthi bahlakaniphile bese bethatha ukuhlakanipha kwasemhlabeni bethi yikho kodwa ukuhlakanipha. Kodwa bengenakho ukuhlakanipha kwasezulwini. Ngomunye unyaka ngangiyimantshi eKhimbali. Kuyimi ngedwa umuntu omnyama. Zonke ezinye izimantshi kungabamhlophe. Sasixoxa siphuza itiye ngecala labantu ababulele umuntu ngoba bethi uyathakatha. Manje lento iyihlaku laba belungu noma abamhlophe. Yabe enye imantshi esifazane isingibuza ukuthi ngiyakholelwa yini ebuthakathini. Ngathi mina hayi ukuthi ngiyakholelwa, ngiyazi ukuthi ubuthakatha bukhona. Ngathi uma ngisho njalo bonke abelungu babhekana emehlweni bemangaliswa ukuthi imantshi yase-Regional Court ithi ikholelwa ubukhona bobuthakatha. Manje ngoba imantshi kwase kufanele ngiphike. Manje ngoba ngiyimantshi kwase kufanele ngiphike engikwaziyo. Ngithi angikwazi. Ngathula isikhashana. Ngithe ngisuka ngase ngibuza kule mantshi isifazana ukuthi iyakholelwa yini kwisathanism. Ngokukhulu ukuzethemba yathi isathanism ikhona. Ifunde kakhulu ngayo. Yangitshela ukuthi ama-satanist ahamba kanjani ngesinkwa nangomshanelo. Befike beginqa izimoto namabhasi bebulala abantu ukuze bethole igazi labo. Ngase ngithi kulaba belungu ubuthakathi nesatanism into eyodwa. Umehluko ukuthi igama lobuthakathi lande esizweni esimnyama kanti satanism ivela kwabamhlophe. Ngabachazela ukuthi zifana ngani lezi zinto ezimbili. Bathula ababe besakwazi ukuphika ukuthi ubuthakathi bukhona. Ngathi uma ukholwa ukuthi isatanism ikhona kusho ukuthi uyakholwa ukuthi ubuthakathi bukhona. Kunabantu abaya befundiswe ukuthi bekholwe ukuthi into ethize ikhona
kodwa ibe ingekho. Bebuye bafundiswe ukuthi into ethize ayikho kodwa yona ibe ikhona. Lokho kusuke kunenhloso ethize kulabo abafundisayo. Kwenzela ukuthi ingqondo yazi lokhu ofundiswe khona ukuthi ukwazi. Uchithe lokhu abangafuni ukuba ukwazi. Iningi labantu bakwamanye amabandla abakholelwa ebukhoneni bamadlozi noma abangasekho bafundiswe ukuthi umuntu ofile ngenyama akavuki ngomoya. Ngakho umuntu ongumoya womuntu osewafa noma olidlozi idemon. Kubona ungakholelwa ebukhoneni kwabafile ikhona ukukholwa okuyikho. Bafundiswe ukuthi baphike into ekhona bathi ayikho. Ngisho umuntu kade ehlabela amadlozi uma esekholwe kulamabandla uyaye ashintshe bese eshumayela ukuthi abafile ngamademoni. Le imfundiso yabamhlophe. Kodwa isizwe simhlophe isona esinenkinga eziningi nezinkulu ngokuhlaselwa imimoya yabafile. Bengaba ngabantu bomndeni noma laba abasuke bethenge imizi yabo besaphila ukuthi sebefile babuye bazohlala kuyo. Ayikho into ekhathaza abelungu njengokuthi ufike uthenge isithabathaba somuzi uthi usuphakathi uthole ukuthi kunomuntu owumoya ohlala kuwo. Lezi zinto zenzeka kakhulu abantu abamhlophe. Futhi imimoya yabantu abamhlophe ayifihli. Ivele iqhamuke ngisho bengalela abantu. Ibaxoshe, ibashaye, ilwe nabo. Isizulu. Uma ungakwazi lokho bheka ichannel 179 bese ubona ukuthi zingakanani iziphoke zabamhlophe ehlupha abamhlophe. Laba abasuke babasiza bayabeye kusomlando. Laba abasuke besenkingeni besuke beye kusomlando bakulelo dolobha. Beyofuna umlando walomoya ohlasela kulomuzi. Befune nokwazi ukuthi ngenkathi efa wafa kanjani nokuthi wayenazo inkinga zini. Angazi noma niyakwazi lokho. Laba elungu uma behlaselwa ilaba abanikazi balomuzi sebafa babehambe beye kulo usomlando beyobuza ukuthi kwakuhlala abantu lapha, wahlala kanjani, wafa kanjani, ngoba basuke bemazi ngoba usuke efika kubo ebachazela ukuthi umuzi wakhe abaphuma. Manje uma umuntu ofile engavuki lo moya osuke ubahlupha basuke bewufunelani umlando wawo osewafa, ngoba phela lo moya usuke ungewona walo osewafa. Bamfunelani ukuthi kwakuhlala abantu la, ngoba phela lo moya usuke ngwamadimoni hayi walo osewafa. Ubese uyaxakeka ukuthi ngoba yibo abafundisa ukuthi umuntu ofile ufile, laba asebekhuluma nabo bavelaphi, bakhuluma kanjani nomuntu osewafa bephila bona, befune inkinga yakhe. Kuphela abangakwazi ukukwenza ukukhulula lo moya osuke ubahlupha. Nalaba babe babize bafike bebatshele nje ukuthi usibani bani lona ufunani kanjani, kodwa abakwazi ukumkhipha.
abantu abamnyama abazi ukuthi abamhlophe ngo-1833 bahlangana eBelgium base bevumelana ukuthi abamnyama abafundiswe ukuthi ayikho into ewumoya womuntu ofile. Bahlangana belungu bakusho lokho bakuchaza ukuthi bakuchaza ngokuthi benzela ukuthi abamnyama bengakholelwa ebukhoneni kwabafile, ngoba imimoya yabafile ingase ibalekelele uma bebahlupha bona. Into yabahlala bayixoxa eBelgium ngo-1833 base bethi kufanele sibafundise abantu abamnyama ukuthi ayikho into yomoya womuntu ofile. Uma nje qhamuka umoya womuntu ofile idimoni ofanele kuliwe nalo. Lokho kwahlelwa ukuthi abafundisi abamhlophe abasifundise ukuthi awukho umoya womuntu ofile, bese befuna amavesi angathi shu bebambelele kuwo konke lokhu ubuqili. Kodwa abantu abamnyama abakholiwe abangamaKristu abakwazi lokho, ukuthi lento abayifundisayo laba abafundisa abamhlophe bahlala phansi batshelwa ukuthi hambani abantu abamnyama bafundise lokho, hambani batshele ukuthi ayikho into eyidlozi, ayikho into yabantu abangasekho, into ekhona amadimoni kuphela. Umuntu mayesefile ufile, ufana nogodo nje, awukho umoya womuntu ofile. Bakufundiswa lokho, kubhalwe phansi. Ngiyazi ukuthi sekunabazothi ngikhuluma ngiyaziphikisa, manje sengivuma ubukhona bamadlozi. Kodwa abanye abantu uthi ukukhuluma bebe bengenza ukuthi uthini. Ngokungezwa noma ngobudumo babo bese bethi nguwena okhuluma uziphikisa. uNkulunkulu uthe singawahlabeli amadlozi, angishintshile kulokho, noma abangasekho. Akasho ngokuthi asebafa abekho noma abangamadimoni. uNkulunkulu akaze kusho lokho ukuthi asebafa abekho noma abangamadimoni, kodwa wathi singabahlabeli. Amen. uNkulunkulu uthi akukhonzwe yena yedwa. Uma kukhona ofuna ukwenzela abangasekho, kwenze via yena. Kodwa akasho ukuthi abafile abekho. noShembe wasifundisa ukuba sibanikelele abangasekho ngoba bakhona ngokomoya. Kodwa imfundiso yamanye amakholwa ithi ofile usefile akasekho, kodwa ongasilo iqiniso. Kwabona basho into abangayikholelwa, kodwa abafuna ukuthi thina sikhona. Into esikholelwa ukuthi ikhona kodwa ingekho uJesu. Ukukhona kukaJesu njengomuntu owake wabakhona emhlabeni kuyinto engekho, kodwa eyenziwe ngabamhlophe ukuba ibe khona. Umuntu owabakhona emhlabeni engumprofeti kaJehova kwaba nguYeshua ongumJuda, hayi uJesu lo omhlophe. Kodwa ngenxa yokuthi abanye sebeyabona ukuthi ngempela lo ochazwa kwiTestament elisha nguYeshua owabe engumJuda ezalwa nguMaria noJosefa, ukuzivikela sebaye bethi uJesu ngelinye igama likaYeshua. Basho njalo manje, sebethi hayi uJesu ngelinye igama likaYeshua, ngoba babona ukuthi uYeshua wayekhona. Kodwa lelo yilungu. uYeshua akaze abe nguJesu, futhi akaze ebe ngumlungu.
Kuyishwa ukuthi njengesizwe simnyama sifundiswe ukuthi sithathe okukhona sithi akukho, bese kuthi okungekho sifundiswe ukuthi kukhona. Ngiyakholwa kuyise ona amandla omdali ngiyakholwa ona amandla Inkosi kusise